ingxabano sandise uthando bayakudinga ekhaya Khumbule ekhaya, khumbule ekhaya. umngane uphile sizwe siphilile Khumbule ekhaya, khumbule ekhaya. Enye yezimfihlo zempilo ukwenza lezo zinto ozithandayo. Abanye abantu banenhlanhla yokuthi bakwazi ukwenza lezo zinto abazithandayo baphinde bakhokhelwe ngaloko. Uma ungavuselela omunye umuntu ngokwenza lokho okuthandayo, kumele uzizwe ubusisekile. Pho kungani ungenza umehluko kulezi 18 zikaJulayi ezaziwa njengeMandela Day, lapho sihlonipha khona igalelo likaMadiba ekwenzeni umehluko empilweni zabantu ngokunikela ngesikhathi sethu? Nanka amazwibela endaba esikuphathele zona kusihlwa. Angazi nothi ngithini yazi. No, thetha. Kwenzakalani kanti? Into enzakala kudana mina azange xabane naye. Wadecide ukuthi yena uyaphuma endlini yema. Kade ngikufuna nase-Facebook nithi mangizwa ngawe ngakufuna kuma-Facebook kuyo yonke ama-network. Ungakhali sisi. uThembi Mabhena waseKwaGafontein eMpumalanga uzalwa umama uSina Mabhena nobaba uYan Mukwena. Nakuba enokubonga ngendlela umama wakhe nobaba lapho umama wakhe beshadele khona abamkhulise ngayo, uzizwe negebe enhlizweni yakhe acabanga ukuthi lingavalwa kuphela ukwazana nobaba wakhe wegazi noma umndeni wakhe. Ake sihlangane naye asibekele udaba lwakhe kabanzi. Igama lami ngingithembi Mabhena, ngihlala eKwaga eMpumalanga. Ngibhalele Khumbule ekhaya ngoba ngicela ngifunise ubabami uJan Mukwena. Babami mengihlala naye, mengihlala ekhabo kusesemncane, and then naqeda lana banomama balwa. Yana ukulwa kwabo ke, and then uma wangithatha wangiletha la eMpumalanga la ngihleli khona nogogo. Babami bekungu 94 na wabereka eCape Town eza ngama festive season so wathi nakezako weza nomntwana nomunye umama ekhabo babami bamfosta ukuthi athathe uLokhoja. Baba mathathe umama lo wesi2 ukuthi abe mfazi omncane, yena athi zange athande the way bam approacha ngakhona cause nongathi manje bayamtshela abambuzi, so there is why ke baze bacabanake. So uma yena nangimbuza ukuthi basho ngiyo into yenza ukuthi balwe, yena agcina angithatha because wangithatha without permission yabo. Wangithatha vele nginjengana mpahla ngingana next, wangiletha ekhabo. Ngiphatha kabuhlungu ukuthi ipi yabo bona boyi2 bayala, then mina sengiphakathi lapho thola ukuthi manje mina ngisabi ne-opportunity leyo ukuthi mina ngibe nobaba, ngi-experience ithando la kababa because bona ipi ngeyabo. Mina ngathana zange bang-involve lapho just ukuthi mina ngibe ne-chance yokuthi nami ngilokhu nje ngibonde nobabami. Webudisi ukuphila ngaphandle kobaba because umama kayi-single parent. Single parent and isikhathi esiningi mekangekho, ahlala asemberegweni, mekabereka emakhishini. So ngakhuliswa ngugogo nomkhulu. Ugogo washona ngo-2010. Lapho uma waphelela mbereko, so nakaphelela mbereko lana, so athola ukuthi manje nami sengiyakhamba ngiyoziberegela. Thola ukuthi angisakhuphi esikolweni, ngama weekend mengithengisa kwenye tavern sona. Thola ukuthi manje ngilisa isikolo. Yana so ungaffecteke kakhulu ukuthi ngingabi nobaba elokhunjeni because mengidinga ifada fika empilweni. Nami sengiyafisa ukuthi nje ngathana meka khona. Namekaza ngikhombisa ulokhunja. Thando la kababa yabona ne-voice le kababa ebold ukuthi ngithi uyabuyela esikolweni njalo. Gogo wathi nakatshona kwababudisi khulu yazi because mesenguye umuntu sengimthatha njengomzali vele, so kwaba difficult khulu nakushona ugogo vele ngazizwa ngilonely. So into zami vele zathoma zabheda ke lapho vele nasengogo ashonile. So nangikhamba ngibaprofitini into ezinjalo bangitshela ukuthi kose ngithole ilokhunja ubabami. Sengithola ubabami angenzele isiko lesekhaba bami, and mina ngisho ngikhuliswe ngogogo, so isiko ngenzele la lekhabo ma isiko. So thola ukuthi into leyo may wrong
So then batasha ngeke ngithola umbereko ngeke kwenzeke next unless ngize ngithole ubabami bese angiperformele lo msebenzi loyo okose ukuthi angenzele wona. Then akeda la ngichange ama identity wami yonke into ngibize ngesibongo lesi saka babami saka Mokoena and zonke izinto zami ezibiza ngoMabhena. Bilami nje ngibona ngathi angiyiphambili mina. Ngistake nje kusekhele i1 and vele ngiyamdinga ubabami and ngiyamkhumbula nami babami. Ngiyafisa nami ukuthi nami kube nomuntu engithi baba kuye. Akusimnandi ubona umunye umuntu athi baba. But wena ungazi ukuthi uyothi baba kubani njani. Omunye nomunye umntwana uyamdinga ubaba. Noma ethi ungazi ube mdala kangangani. uThembi unemibuzo eminingi ngobaba wakhe athemba ukuthi izophenduleka kulolu hambo olusuke kwaGafontein lubheke eBoksburg eGauteng. Asizibonele. Njengobana ngizothatha ikhambo leli ngikhambe ngiyofuna ubabami ngiyafisa ukuthi ubabami ngimthole just ngiconnecte naye because ukuthi basho ngizokubuza ukuthi kwenzakalani angekhe kongibuyisele ndawo because into le yipi yabo angitsho just that ukuthi mina ngifuna ichance ukuthi ngibe nobaba nami khona ungenzela nento ezikose ngizenze ngiye lokhu nje angenzele zona. But futhi ngijabulisa ukuthi ngithethe le step ukuthi ngiyomfuna nesikhathi la ke ngafila ukuthi vele yazi ukuthi nami ngingamfuni ubaba because nami angangifuni but ngarealize ukuthi mhlawumbe ngeke ngazi ukuthi ama-effort yena khe wayenza so ngingamjudge ngikakaza istory sakhe but mina nje ngijabulile ukuthi ngithethe le step ukuthi ngiyomfuna mina. Irole kababa ibalekile lokhu nje empilweni nami ukuthi naye adlale irole kababa. Thabe ngibaba ngimthande angithandi naye ngisibonde sizwane njengobaba nomntwana. Samana Yebo. njani? Khona unjani? Sekhona. Ngiyafuna baba. Yebo. Ngifuna uJohn. Hayi uJohn ngimntana. Oh, my daughter. Njani? Khona njani? Okay. Angazi nothi ngithini yazi. Huh? Angazi nothi ngithini yazi. No, Ted. Kwenzakalani kanti? Into enzakala mntana mna. Sasuka nomama wakho apha ePitori. Apha sihlala khona. So temkana zawuhlala naye alivana. Yabo. So sahamba nawe wawusokhona umncinci uselisana. Ofisa ufika alivana. So idenzekayo ndafumana umsebenzi alivana uba ngisaphindele ePitori kwakhona. Kwaba isitori eside sahlala ixesha elide pha eAlvana. So into enzekayo ndasebenza ebusuku eBhokoma. So umama kwaqala kwaba ke nendlela zakazihamba ecaleni namani ngekho ebusuku. So azange xabane naye. Wadecide ukuthi yena uyaphuma endlini yema. Ukushiya apha endlini. Ndakuhlutha wena. Wona around 7 years nakuhlutha. Ndakunika umakhulu ukuthi andihoyele wena. Emva koko ngoku mandiphindile emva eAlvana wena usekho. Yabo.
so ndemka ke ngoku ndaphindile emva ePitori ndawuqala impilo entsha yabo. Story engisaziyo ukuthi wena wakuhamba wayothola umbereko we-Cape Town or somewhere khona lapho and then wathola umama omunye husband ukuthi Neo or something khona lapho waba nomntwana ngikhumbula weza nomunye umntwana womsana so omncane angimazi neti igama lakhe so uma mina nangitshelako basho ugogo lo mengihlala naye bafosta ukuthi wena uthathe umama loya wesithu loya and yena zange bamcele esumama umfazi wakho omkhulu so bamtshela so yona into leyo ngiyamgwadisa ukuthi yena aze angithathe asiyonyane leyo mina story ngisaziko mina ukukhula mina ngikhule ngaleso story asiyonyane ke leyo asiyonyane leyo wazama mara ukungifuna zange nizame why ndanethemba lokuthi abukhona usave ukuba kaloku nomamakho ithemba lalapho kumthi qha phela ngikudinga baba musinawe ya nawe mengikudinga nawe angisho mina ngazi story ngisitshelwe ngumama ya esakho story angisazi mina so mengingajaji just noma ngikwatela ukuthi ubaba la khona if ukhona why angeze uzongifuna futhi naye mengingamini next kuye no but mina something problem enkulu ukuthi banza uphuma eminyanga ndithi ndiyokufuna benza kuqala kwephi icala basho mukwazi masukwakho kwami lapha kwaNdebele cha zange ndinokuya babehlala pha ePitori ne abasadibana khona nomama wakho ne so bathuthela kaNdebele zange ndiya kaNdebele mina onazelana khona ePitori ePitori phela saya abasazelana khona kanti zange ndiya kaNdebele ya nje yabona ukuthi inkinga mina sengibambeke between inkinga zenu ngidinge khulu empilweni nami into zami vele mezingakhambi right cause ngikhumbula nangilena le kwagogo lapha kusekhenu ne ya okay tuyalivana mengibiza ngomkwena mos mkwena ya mengibiza ngomkwena but ngathi umana kangithathako lena wangisa ekhaya kumla zange ngithatha nganex vele ngana birth certificate ingana nex wangithatha ngenje kuphela kose ukuthi manje bafuna esikolweni bafuna ama document ke ukuthi ngibhaliswe esikolweni bengu95 lokho nangicedalana ke kose ukuthi manje ngibhaliswe ngesibongo sakaMabhena which kwaba wrong ke lapho ukuthi ngibhalise ngesibongo sakaMabhena ayikho nephumelelaka ngithola umbereko angenzi next yabona so nangikhambako mina ngemaprofitini abaprofit bathi kose ngithola isibongo sakho ngithole wena ungenzele isiko lelo kunja lakho kose ngenza isiko lakho ngiqedalana nento zamapasa wami everything yami ibiza amabhena kose ukuthi ngichange into lezo ngibize ngesename yakho and then nawe ungenzele lokho njalo and futhi ngenza lesiko lekhaboma lakamabhena vele which was wrong nayo ukuthi ngenza isiko lwashime kose ukuthi ngenza isiko lekhenu uyabona so ngagive up ngo-2004 5 lapho ngathi ngiyakumya imama uprofit wangitshela ukuthi cha usekho ushonile yabo ngitshela ukuthi baba khwena nakathi uyabona ngokomoya vele wena ubona ushonile yabo ngambuza uma mina make ngibuya komunye umama lo uthi washo ubaba ushonile wathi yena naye uzwe ukuthi basho ngubani ngudeke or ngumakhwenkwe khona lapho nguye ola ePitori so yena nawe wezwa ukuthi wena ushonile mina zange ngikulahle inyane lapha bekhona zange ngikulahle ugogo lo mengihlala naye uphi sowabhubha 5 years ago nomama then udeki usekapa nomakhwenkwe usekapa nosake basekapa sicathi mani mina sicathola wabhubha ke naye lo ubhuti wamamkhulu alright ngiyakuzwa baba yazi ngakhula kubenzima ngaphandle kwakho abayazi wakukhoza ukuthi manje sengikhamba-ke mina benginethaveni enye eduze nasekhaya thola ukuthi sengibereka lapho-ke sengibereka ethaveni salela ngafeyile esikolweni impilo vele yacharagala kusho ukuthi sengifila ngathi nami kose ngicontribute ngendlini kose kube ne-something engiyenzayo endlini kose kube ne-something engiyenzayo endlini wahlela uma akasabereki ugogo naye i-grant yakhe mengekho khona usi-afforda so ke mengasingimi umntwana ngiyi-1 ndiyazi impilo ukuthi ndiyazi ukukhulisa umntana ukuthi kunzima nje asiyonto elula ne asiyonto elukhulisa umntana ndiyazi loo nto leyo uyakwa so yisho ukuthi ndandinganawo amandla ukuthi ndizawuqala kwephi icala ndithi ndiyakufuna uyabona so kwaba nento eninje empilweni yami ezininji kakhulu
ndahamba nohlala eCape Town for 7 years manje ndiphinde ndize apha eRhawutini futhi uyabo Ngiyakuzwa. Nabantwana bangaphi? Bayifona. 4. Okay. Yena ngihlala eKwagga. eKwagga Khona kwaNdebele. Ndebe yakho ndiyazi nokuthiwa Kwagga ukuthi indawo nandazi Ya. eKwagga ndiyazi yona Ya nahlala eKwagga lapho emendweni. So bakhipha bona okuncane then kosukuthi ngencaya yelokhu nje izinto zesibongo lezi in abasakhona ukuthi baproceed ngelokhu nje kwenza yonke into. no hayi kuzawulunga konke wena ndingundifumene ke ngoku sizakwazi uyapha kaNdebele pha kumamakho Akekho useBush. ya okay akunandaba apha khona but ndizawuhamba ndiye phaa kusilungise yonke le ngxaki mna nawe sobabini ya ingabe ndidlala irole yam ngangidlala irole yam njengotata kuwe zingabe kuseyonke indawo zonke isikolo sifunayo uyabo yabo njengabonke aba lapha endlini bonke bafunde bonke bagqiba bonke ya uba uyafuna uphindela esikolweni zayenza kuphinsela uba uyafuna ukwenza kuphinsela esikolweni Akujabulela la. yabo zakuphinsela uma uyafuna ukwenza kuphinsela esikolweni Alright. ngizama ubhesha yonke le minyaka ndingekho ecala kwakho ya ngoba ngandenzeka kwenza kwenzela abantwana bakho Okay. yabo likhaya lakho lonke ya Ngiyabonga ukungamukela. Noba sengihlage kangaki iminyaka lendlulile ya ndiyazi impilo leyo shem ndiyazi impilo leyo ngamasiko zohamba siye ekhaya zama landa abantwana bakho Ndebele sabe siye ekhaya alifana yokwenzela amasiko lo tata usekhona uyaphila yabo Kusela umkhulu phela. umkhulu phela usekhona alright na ufike undifumene mntana ndakwenza yonke into efunayo yonke nomnina wakho khona apha endlini omdala usestratweni Mangithabiso la sestrateni. uthabiso estrateni ulapho phakathi endlini Alright. Ngiyabonga wena ngikutholileko. okay mntana onke le minyaka okay eke khatsidi ya hao yena ye kuhlola kubua ka yena Thembi Ngihambile ngafika ngamthola ubabami. Ngithanda ukubonga ukuthi ubabami ngimtholile. So ngithembisile ukuthi uzongithumela esikolweni ukuthi ngicedelele ukufunda. Then ngibe yinesi. Isikhathi sokuthi sipoint ama-fingers sekho ngcono siqale ku-future. Once from lana onwards ukuthi siqale kuma-past angekho kusibuyisele next. So mina boyithu ngiyabacolela because at the end of the day bazali bami boyithu. Yo. Ngilange ngijabule ngalo ngijabule ngale ndlela ukuthi angikwazi nokuyi-explain ukuthi ngijabule njani. Bese nginganayo ithemba lokuthi ngizamthola cause bese bangitshela ukuthi akasekho. So ngijabule kakhulu. yonke le minyaka le ndivuyile ufumana intombi yami uThembi ibuyize ekhaya ndase ndiphelele ithemba ukuthi ngiyombona ngelinye ilanga kodwa kwenzekile la ukuthi mfumene namhlanje ndivuyile kakhulu ndivuye over umntanami ndiyambulela umamakhe undikhulisela yena mina ndingekho ezoqala impilo entsha scratch ndipeshe zonke azigude engazayagudi la ndandingekho kuzo zivala zonke ndaphila be-straight njengabonke abantwana bami naba endlini. Siyathemba ukuthi uThembi nobaba wakhe bazokwazi ukubeka ngemuva konke okwenzeka ngokwedlule baqhubekele phambili. Nawe mbukeli ungazibeka ethubeni lokuthi uhlangane nesihlobo sakhe sakudukela kudala uma nje ungabhala indaba yakho phansi uyithumele ngefax ku-086 511 7440 noma usithumele i-email kwakhumbulekaya@sabc.co.za. Ungaphinda futhi usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbulekaya, Private Bag X345 Melville 2109. Asibonane emva kwedolo. Khumbulekaya.
uChristopher Jele wahlukana nomama kaRebecca Thuli Nhlapho emva kokuhlangana besesikoleni ngonyaka 1984 eMpuluzi eMpumalanga. Akasihlangene naye uRebecca esibekela udaba lwakhe endabeni yethu emfushane kwabalahlekile kuleli sonto. Igama lami uThuli Rebecca Nhlapho, ngihlala eJackal Creek eNorth Riding, Randburg. Ngibhalele ikhumbule ekhaya ngoba ngifuna ubaba. Igama lababa uChristopher Jele. Christopher Jele bekahlala eMelo, eDontoni, endaweni encane ebizwa ukuthi Mayflower. Bekangena esikole eMagojwa eseShabalala. Badibane nomama I think ngabo 1985. And then ngesikhathi umama sekakhulelwe ubaba uye wahamba and then bamove nefamily yakhe ever since umama akazi ukuthi bashona kuphi. So umama uthe yena nje into ayaziyo ngayo ukuthi bengena isikole bonke and then babangazi ngegama eli1 bathi uChristopher Jele. Igama la mama uBeauty Fikile Nhlapho. Igama la Beauty igama bambiza ngalesikoleni bamdlalisa ngalo. Angazi ukuthi phakathi kwamama nobaba kwenzekani. Angazi nokuthi ubaba uyazi ukuthi ngikhona or angikho, mara angimblame for anything ukuthi uhambile wangishiya ngoba ngiyabelieve ukuthi wonke umzali uyamthanda umntanakhe. So ngajabulela nje kakhulu ukuthi ngimazi. Ukuthi ngingamazi ubaba from ngizalwa lento le ayingenzi ukuthi ngifile kahle ngoba abangani bami abaningi banabo bababo bayakhuluma ngabo. Mina ngazi next ngobaba. Ngiyafisa ukumazi ubaba, angidingi next ukuthi angenzele ini, ngidinga nje uthando lwakhe ukuthi ngimazi, ngazi mhlawumbe unefamily la khona, ngazi nefamily leyo. Then isikhona ukuchubeka siye phambili. Ngidinga nje uthando lwakhe kakhulu nokuthi angenzele amasiko. Uma ngikhuluma ngobaba, ngiyajabula, ngifeel like umuntu engimaziyo even if ngakaze ngambona. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ngimphuphe ngimbone ukuthi ukhona uyaphila. So ngajabula kakhulu nje uma ngamthola. Baba Christopher Jele, yimi uThuli indodakazi yakho ozalwa uBeauty Fikile Nhlapho. Igama bamama lazi ngalo esikoleni uBeauty. Baba ngiyakudinga impilo nami kakhulu ngoba ngifuna ungenzele izinto zamasiko, ekakhulukazi ngidinga uthando lwakho. Izinto zami azihambi kahle. Uma sihamba kubantu bayasitshela ukuthi fanele ngithole ubaba azokhona ungilungisela izinto zami and then izinto zonke zolunga. Ngicela usiveze sakhe ubudlelwane. Uthando lokababa nendodakazi ngiyalidinga kakhulu. Abogogo nomkhulu nomama bazamile kakhulu ukungikhulisa ngaphandle kwakho baba. Kodwa ispace sakho empilweni nami sohlala sikhona, ngiyakudinga kakhulu. Mbukela mthandeka uma nawe ungaba nosizo ekutholeni uChristopher Jele, sicela sithumele iSMS ku 42988. Khumbula ukuthi iSMS ngayinye izokubiza 150. Siyakunxusa mbukeli bawusebenzise inamba kuphela ukusifunisa lona olahlekile. Uzungakhohlwa ukuthi ungakwazi ukusivakashela kuwebsite yethu kanti ikheli lethu lithi www.khumbulekhaya.net.za. Siyaphinde sitholakale futhi ku Facebook kanye na ku Twitter. Mbukeli sesifikile futhi leso sikhathi sokuthi ngikufundele enye izincwadi ezivela kini kanti yakusihlwa ifundeka ngalendlela. Diyekhumbule ekhaya, igama lami ndingubuyelwa Fenama. Ndicela nisikhangelise abantwana bamalume wethu abalandelayo. Ukhumbuzile Zichitile Ntem Chuma noNtombonina Ntem Chuma. Ikhaya labo lise Whittlesea. Ukhumbuzile yena waqetshelwa ese-series eKapa, uNtombonina yena waqetshelwa eseGauteng. Sicela kubantu abangaba nokubazi basincedise. Asonwabanga kakhulu, bantwana bakamalume, ncedani nibuye, sikhona. Mbukeli uma ungaba nosizo ekutholeni ukhumbuzile noNtombonina, sithumele ifax ko-86 511 7440 noma ungasithumela i-email kwakhumbulekhaya@sabc.co.za noma uthole incwadi yakho ngeposi kuleli kheli, Khumbulekhaya, Private Bag X345 Melville 2109.
Ujabulile Ngidi ukhathazeke kakhulu ngobaba wakhe owadukelana nomama wakhe ngonyaka 1988 umama wakhe esenezinyanga ezintathu nje kuphela ezithwele. Asizibonele udaba lwakhe kabanzi. Igama lami nguJabulile Ngwakangidi, ngina 27 years, ngihlala eAvoca Hills, ngihlala nomama nengane zakhe nestepfather sami. Ngibhayele kwaKhumbula Ekhaya ukuze ngicele ingisize iKhumbula Ekhaya ukuthi ngifune ubaba wami uJabulani uDerek Wakangidi engingakaze ngambona selokhu ngazalwa. Ukukhula kwami kwabanzima kakhulu ngobani ngangimdinga empilweni yami. Kwakuthi uma kunama birthday obaba nezingane behambe beyocelebrate ama birthday nezingane zabo, mina ngihambe nomama kuphela. Ngibona ukuthi ubaba akekho, ngibuka ukuthi kunzima, ngibuka ukuthi umama uyasafarisha kakhulu eyedwa ubaba engekho. So ngikhula nogogo, umama esehambile wayosebenza, ngangihlala nomalume isikhathi esiningi. Umalume wayevamisa ukuthi angibize ngehlongandlebe athi lengane le eyihlongandlebe yazalelwa ekhaya koma. Kube buhlungu kimi lokho, ngiyibuze ngithi mina ngabe uNgidi washonaphi, ngabe yindaba ngibizwe ngesibongo sika baba esikhundleni sokuthi ngibize ngesibongo sika ma, ngobani yena lowo muntu engibizwa ngaye angimazi, angaze ngimbone. Ngisafunda amabanga amancane lawa o grade 8 no grade 9, ngoba ngangilokhu ngikhulile nje ngitshela ukuthi ngizombona uNgidi uzofika ngelinye ilanga ubaba. Kwangenzeka umama wangitshengisa isithombe wathi nasi isithombe sika baba wakho. Ngangike ngikhale ngisibuke, ngiyibuze ngibuza isithombe ngithi ukuphi, uzobuya nini uze kumina ngoba ngiyakudinga. Njalo mangilala sihlale phansi komcamelo lapha engilala khona, mangivuka ngangize ngihambe naso ngisho esikoleni, vele ngitshengise ezinye izingane ngithi mina nango wami baba ongizalayo uzobuya kodwa ngelinye ilanga. Into engithandazayo ukuthi ngimthole, angibone, ngiyojabula kakhulu. Maybe nenhliziyo yami iyokhuleka mangase ngimbone ukuthi nangu uyaphila, ngingajabula kakhulu. Futhi nezinyembezi zingaze zizefike kakhulu. Ngafisa ukuthi ngihlale naye, ngibonde naye njengobaba wami. Umbuzo omkhulu ukuthi ngabe uJabulile uzomthola esaphila yini ubaba wakhe njengoba bake bezwa ngokulimala kwakhe engozini. Hlala nathi ke mbukeli lolu hambo lusuke eAvoca Hills KwaZulu-Natal lubheke eVelkom eFree State. Into engilangazelayo empilweni yami ukuthi ngimbone ubaba ongizalayo, ngobani angimazi. Mhlambe naye mengangibona engajabula kakhulu ngobani enhlizweni yami nasemphefumulweni yami sikhona isikhala sakhe. Ngimdinga kakhulu. Njengamanje ngishaya uvalo ngoba angazi ukuthi ngilindeleni kubaba uma engibona, kodwa mina uma ngimbona ngizojabula kakhulu, inhliziyo yami futhi iyokhululeka kakhulu. Khona kwaNgidi ekhaya. Ikhona Yebo. kwaJabulani, Kukhabo Jabulani Ngidi la ekhaya. Jabulani Derek Ngidi. Yebo. Okay. Igama lami nguJabulile Ngidi. Yini anti wakho?
kade ngikufuna nasefacebook nithi uma ngizwa ngawe ngakufuna kuma-Facebook kuyo yonke ama-network. Ungakhali, sifikile ekhaya. Sifikile ekhaya sisi. Ungakhali. Sawubona. Kunjani? Ngijabulile ukukubona. Sawubona mfethu. Unjani? Ngakubona umuhle manje akukhala umuntu uma emuhle efika ekhaya. Awuzakhe singene endlini. Jabulile. Lakha kaNgidi ne. Umkhulu wala ekhaya baba kaJabulani ubaba wakho. Nangu babu Richard Ngidi. Kube umalume wakho noma ubaba omncane wakho. Ubongani Ngidi. Mina ke ngo-aunt wakho. Yimi lasibona la ekhaya. Uthandi Ngidi. Kade ngikufuna, kade sikufuna nobaba uye washo kade singazi ukuthi singakuthola ngakuphi. Kade sazi ngawe kusuka ngisemncane mina kade ngazi ngawe. Ngoba ubhuti wami behlala njalo ekhuluma ngawe. Esho ukuthi igama lakhe uJabulani. Unengane yentombazana ayibize uJabulile ngenxa yegama lakhe. Ngoba wayekuthanda. Inkinga nje ukuthi uye walimala. Walimazwa abantu. Bamnqamula ilimi, bamkapha la ikhanda. Waselahlekelwa ingqondo. So uthathe iminyaka ephila elahlekelwe ingqondo. Kwaze kwafika ilanga lakhe lokugcina ukuthi ashiye. Phephisa sisi. Kubuhlungu kimi ngoba ngihlala ngimcabanga njalo. Manje ngiyazwisisa ngoba manje uyafika nokufika mhlawumbe ubuthembele ukuthi uzomthola. Bengilindele ukuthi uzomthola ubaba. Uma wangitshela wathi ngesikhathi wahlukana nobaba kwaku-1988 ngoDisemba behlukana bevala emsebenzini. So kanti bahlukana nje vele uma usekhulelwe una 3 months ukhulelwe mina bahlukana. Ukuhlukana kwakhe ke wathi uthi uyaphindela eMnambithi ngoba bahlangana eMnambithi besebenza ndawonye uthi uma bahlangana khona behlala ubaba uJabulani wayehlala nobhuti wakhe undoda. Uthe uma ethi uyaphindela kwaD ezakheni wangafica umuntu. Akatholanga ngisho yedwa umuntu okaNgidi khona. Akazi ukuthi kwenzakalani. Samuva from eNatal mina kodwa ngangisemncane kakhulu. Sabuya sazohlala la eVelkom. Ngoba besilokhu sinawo umuzi khona la eVelkom. Manje ngikubuza inamba yami bengingenayo. Cha nje. Besinganayo. Futhi uJabulani ebengakwazi ngisho ukukhuluma uma eqeda ukulinyazwa. Wayengasakwazi engasakhumbula into eziningi. Engasazi lutho. Nokukhuluma nje mayefuna ukuthi impahla bethi izimpa, uyabona? Bengasakwazi ukukhuluma kahle. So mhlambe yena ngoba njalo isikhathi esincane nesikhulu noma ngihleli naye ebezokhuluma uJabulile ingane yami. Yabo ukhona le. Ubhuti wakhe omdala undoda washona naye. Washona naye. So aningazi nina. Igama lakho siyalazi. Nalazi igama lama. Igama lakho, igama lika wakho laziwa umkhulu. Umkhulu yalazi igama lama. Ngiyalazi mntana. Uba igama lakho ma. Uphilile. Uphilile. Uphilile mawela. Uyena uma. Uphi? Ukhona. Hlala eThekwini sonke. Ngiyakubona bhuti. Khona isithombe angazi bengitshela ukuthi wena shuthi ubaba uyafana nobaba. Unjengawe nje isithombeni efonini yami. Unjengawe. Yabo. Cha mina ngiyintokozo nje ukuthi ufike. Ubhuti wayevamisile ukukhuluma ngawe. Uma umazi.
angisemncane ingqondo yami nje ayinganaki yebo Isikhathi siside ngikhula ngena ubaba kwakunzima. Kunzima namanje ukuthi bengilindele ukuthi ngizombona. Kodwa-ke ngoba nikhona nomkhulu yaphila ngibona yena uqobo. Kwakunzima. Uma eqeda ukungiteta ngahlala nogogo isikhathi esiningi. Ukuhlala nogogo uma engekho eduzane kwami. Ngikhula ubaba engekho. Ngimdinga ngihlala nomalume. Kunzima kakhulu ngibona ezinye izingane zinobaba bazo. Mina ngibuza ukuthi owami ubaba kanti ukephi. Shuse ngayitshela ukuthi umuntu enginaye emhlabeni ugogo nomama ubaba angisoze ngambona futhi umndeni nami ngoze ngife ngakaze ngiwubone. Ngikhule ngahamba ngobhalisa isitifiketi sami. Ugogo wathatha omunye umkhulu ukuze akwazi ongidi ukuze akwazi ukuthi ngithole isitifiketi sami ukuze kube manje sengisabiza yena ingidi ne-ID yami ibiza yena ungidi. Kodwa-ke ekuhambeni kwesikhathi lokhu ngiqhubeka ngikhula ngase sengicabanga ukuthi ngcono ngishintshe ngoba angazi ukuthi ngubizelani lo ngidi ngoba angibazi abantu bakhona. Angibazi nobaba angimazi. Kunzima kakhulu. Kunzima ukukhula ungenawo umndeni wakho. Ngiyaxolisa kakhulu mntana. Ezinye izinto ziyenzeka nxa ubusha beyingane. Sengikhulumela maqondana nami. Mina ngiyazi indaba yakho. Ngiyazi futhi ukuthi ukhona ingane efana nawe engiyala ekhaya. Belongizama ukuthi na ngathola kanjani kodwa watholakala ukuthi kukhona amafoni engawatholayo kamama wakho. Wathola ukuthi amafoni akamama wakho asasebenzi. Ngawathola namanje asekhona. La mafoni la ngawathola. Sengikhohliwe ukuthi konje ngamisa kanjani lo ngikhuluma lapha kulezi ingane ukuthi na yazi angazi ukuthi kahle lengane lena kaJabulani ngizoyithola kanjani. Kwahamba-ke kwaze kwafika lesikhathini sokuthi kanti uNkulunkulu uyezwa nomkhulu bethu bayezwa ukuthi siyakufuna. Ngithatha njengentombazane eliqhawe kakhulu. Ungawangidi impela wena ngoba wangidi akuzwala amagwala. Uphokophele wafuna waze wathola. Ngiyakujabulela kakhulu ngiyabonga. Hlomuka ngiyabonga. Nami ngiyabonga mkhulu. Ngazi noma uzomazi yini. Kodwa ngibona ukuthi niyafana makubheka nje. Uyena nami nginaso lesi sithombe. Kodwa lapho eqoke khona ibhlue elibrown eguqile bambeka nje. Ngambona lapho television. Uyena. Bakhona abafundi. Bakhona. Ya ukhona umfowenu. Utathile. Ukhona udadewenu ufikile. Ugane le Great Town wanene lapho egane khona. Yafana nawe. Yafana ke nawe. Angajabula kabi ngempela. Futhi nami nje siswami ngijabulele ukuthi at least uyazi mina ngiyintombazana. Like akangidi. Ngedwa. Manje mangibona omunye futhi ngivele ngijabula ukuthi angisengedwa. Sesiyengezeka. Yebo, futhi yafana nami yebo. Yabona. Yabona. Ngiyajabula kakhulu nginazi. Jabu. Sakwamkela. Ikusekhaya la mfethu. Ya, ngiyabonga. Ngobaba omncane wakho ke okusho ukuthi ngubaba ke manje uyabona mufi uyangibona. Manje ubaba. Manje ungabisakhathazeka ngobaba wakho wazi ukuthi ubaba wakho yimi manje okhona. Yebo. I-role ebizawudlalwa ubhuti umfowethu njengoba sengasekho ngizoyidlala mina kuwo. Yes. Ukufika kwakho la ekhaya kube isibusiso kakhulu.
kuyintokozo, kuyinjabulo, sibusisekile, asizenyezi. Siyambonga noNkulunkulu ngawe ukuthi uzamile wazofika la Hlomuka. Umnguni ukhuzwayo. Gumede. Ugumede wena. Into ebengithanda ukuyikhuluma nansi ke kuwe. Angazi sofuna ukuthi sixhumane uphinde futhi ubuye. Ngakufuna ukuhambe uyobona la kulele khona abazali bakho. Hambe uyobona lapha lele khona. Hambe ubeke itshe kuye. Konke lokho kufuna kwenzeke. Njengoba usubonile nje la leli khaya lelikhaya lakho kukwenu la kukini la. Ngiyabonga futhi laba bakwangithi abavuma ukuthi uthathe isibongo sabo. Asilahlani thina mangithi. Dala ngifisa ukubona ujabulile. Kumnandi ukuthi ufikile namhlanje ngoba ngiyazi ukuthi ubhuti wami ngiyayifila ipresence yakhe khona manje. Kusho ukuthi lapha khona ujabulile kakhulu in a way ukuthi mabejabulile bethanda ukucula. I can feel him sing the song he used to sing a lot most of the times. So I thank you Khumbula Ekhaya. Indaba yokuthi ubaba akasekho emhlabeni ingiphathe kabuhlungu ngoba bengilindele ukuthi ngizombona, ngijabule kakhulu ukumbona naye futhi ngiyacabanga ukuthi la ekhona uyajabula futhi ukhululekile. Kodwa ke ngobani ngutholile umndeni wami ilokho kubalekile. Ngimtholile umkhulu bonke ngabathola. Ngiyajabula kakhulu ngisekhaya. Inhliziyo yami isi right, isikhululekile. Ohlomuka omnguni okhuzwayo ugumeda amalala lala nomunwe avuke ekseni ancinde akhife ilanga. Siyabonga kakhulu nento enziwe le ntombi ngoba yiye efune thina yazasithola. Sesiyajabula sesonke manje ngokuthi sesimtholile. Nakuba ujabulile ethola ubaba wakhe engasekho, siyathemba ukuthi uzothola ukududuzeka njengoba esewutholile umndeni kababa. Ezithombeni zabalahlekile kuleli sonto sivula ngoSharon Mashilwane waseJohannesburg ocela ukufuniswa ubaba wakhe osesithombeni uPhinias Diamond Metola waseLimpopo esishikho agcinana naye ngo-1997. Lona osesithombeni uPaulina Ntholi waseResidentia ofuna umama wakhe umama Thidiso Matima kanye nezingane zakubo ezahamba naye umama wakhe amagama azo ngoMathidiso Nthabiseng noTankiso bonke abakwamatima. Uvelephi Selby Mulifi osesithombeni waseWashbank ufuna ubaba wakhe uCyril Mufokeng Mxengwethwa owanyamalala ngo-1977 eya ekudingisweni. Kanti umthandeni Sithole waseRichards Bay ufuna indodakazi yakhe esesithombeni uThembelihle Tenza eyadoka ngo-91 ineminyaka emibili ithathwa nguPetros Xakane waya nayo eGauteng. Nangu ufikile langa osesithombeni waseshowe ufuna ubaba wakhe uMpawulos Mngomezulu waseMaromeni Olundi angamazi. Bese kuthi uNhlakanipho Magubane osesithombeni wasemthwalume afuna umama wakhe uLeyotha Zungu waseRichmond uzalwa nalabo abalandelayo uZodwa noMuntuza noMlungisi bonke abakwaZungu. Lapha esithombeni sinoTombe Ntulu waseNanda ocela ukufunisa ingane yakhe uThandi Gumede eyanyamalala ngo-1985. Thandi Gumede akhumbule ekhaya. Kanti uNolompi Nyengane waseCape Town ufuna ubaba wakhe osesithombeni uCyril Mtambo waseDurban noma kwaMhlabi yalingana owayesebenza eMthatha angamazi. Nangumatume Sitonga osesithombeni waseQueenstown ufuna ubaba wakhe uJoshua Mela wasePulukwane angamazi. uJohanna Brini Shivoni osesithombeni waseLimpopo ucela ukufunisa ingane yakhe uViolet Shivoni nomfowabo uSolomon Shivoni bese Diepkloof eSoweto abagcina kudala. Bese kuthi uSibango Elfas Siwisa waseDurban acela ukufunisa indodana yakhe lesesithombeni umsa wakhe Ephraim Siwisa odume ngelikaMseshi owanyamalala ngo-2005. Nangu uAsandile Xolukozo osesithombeni wasePort St Johns ufuna umama wakhe uNontsikelelo Gasa uMamfene owayehlala eSekhunda. Uki uGutsitse Mabeleng waseZirast ufuna umshana wakhe lona osesithombeni uPule Given Magampane owanyamalala ngo-2012 eseKagiso. Kanti umama uNombulelo Violet Vika osesithombeni waseCape Town ufuna udadewabo uXoliswa Gertrude Vika agcinana naye ngo-2005 eya eNewcastle. Mbukeli sivala ngoNophiwa
Mnamatha osesithombeni wasePort Elizabeth ofuna umama wakhe uMasithathi Machisane owayehlala eDuncan Village noNontsikelelo Goodman Mamatha ongubaba wakhe. Sihlobo sami sikhulumile ngaphambilini ngokwenza umehluko ngeMandela Day, nami nje sengiwenzile amalungiselelo alelilanga. Uzungakhohlwa-ke ukubukela Ikhumbule Ekhaya kulamaviki ezayo ukuze uzibonele esikwenzile nathi ngalolu suku. Kepha mina nawe asihlangane esontweni elilandelayo ngesikhathi esifanayo khona lapha ku-SABC1. Nilale kahle. Next on Khumbule Ekhaya. Asiyena. Asamtukula. Go tloga bonyane ba kana go tšekisa gola a sanga ya bana motho o give up until se ke senyaka ke se hwetša. So le ka leto le ke hlono tšwela pele ke nyaka. I wish gore mo ke yang ke kry e le yena a phela. Umntwana uphila